Abonga bafowethu ngokuthi ningixolele. Yeah, this is the real one, Bravo B. Guys, I'd like to say thanks everything that you guys did. I saw it. Hello Mzansi, it's a gossip girl. If you are new here, please subscribe to my channel and hit the notification bell so that you do not miss any updates on Big Brother Mzansi season 4 just. So to play catch up on those who do not understand why Bravo B was disqualified. So Bravo B had a chat with Makeka on Friday morning just after the pool party on Thursday night. They were tipsy and they spoke about exploiting some of the female housemates because they were tipsy. So social media went crazy when they saw that video, and the organizers of the show, being Big Brother team and Lotto Star being the sponsorship, they decided to disqualify him from the show on Friday night. So he had to bear the consequences. So let me just not waste any of your time on this live video. Bravo B is just remorseful. He is sorry and he's just connecting with his Bravo B Nation fan base. And you know, he's just remorseful. He's just seeking for your advice because he's new to this lifestyle. At the end, please, Mzansi, subscribe to my channel. Hit the bell so that you do not miss any gist. Bye-bye. Oyithando zami ngoba ngithule nje ngilindele ukuthi nginibone ngena. Yanibona lapho nisangena kancane. Uthi ukwehlisa isitofu lapho sithando sami sengikhona. Sengikhona ngempela ke manje. Hayi ke masithi 100. Ayisiqala inkulumo yabo. Ayinganiza lapho kubuka Bravo Nation lapho. Bravo Biz lapho. Bravo fan base lapho nganizwa oyithanda. I with you all the way lapho ngiyakuzwa Tumelo. Ngiluleke. Sengikhona mina, xola imiyando, ngakuzwa lapho. Kuphuka lapho always siyamthanda ngiyakuzwa. Okay. Uyamemeza ubaba ke ngithule wemadoda. Ithi mina ngeke ngilale nogaze ngumzala wami. Ngoba ngeke sathola abantwana sothola idalwa. Kithi mina ngeke ngilale nogaze ngumzala wami. Ngoba ngeke sathola abantwana sothola idalwa. Yeah, mina lo Bravo B. Angidli phisi. Cha bafowethu. Bengitheka kuba u9 namhlanje ngikhuluma ngawo njengokuthembisa kwami. Unina sizwe sonke. South Africa izwe lonke nje ngathi sekufike isikhathi engikwazi ukusho khona uNkulunkulu emkhulu ke ngithi nje sizwe sonke la ngikwazi khona nokuthi uvele nakwamanye amazwe ngakho kuzohamba ngibuye ngithi ukuthinta ngapha olimini lokuhamba. So my name is Bravo B. Yeah, this is the real one, Bravo B. Guys, I'd like to say thanks everything that you guys did. I saw it. I love you guys. I love you so much. And into engizoyisho namhlanje ngizothi nje ngiyabonga bafowethu ngokuthi ningixolele. Guys, ngendlela enenze ngayo inhliziyo yami. Nenze kwabuya uthando lokuyithanda mina nokuzemukela mina futhi. Lo mlilo obukade ungaphakathi kimi usuphinde wabuya manje. Okuhlekisayo nokujabulisayo nokuthokozisayo ukuthi usuvele waba malangami njengamanje. Sengenza manje ngazi ngempela ukuthi ngizethembe ngempela. Inganini le ihambile ya emazweni. Ingazange iphume KZN kokuqala nqa ya emazweni. Ifike ingane yajabula yaphakamisa ukuyigqaja ngokwamasiko wayo. Yaqhuzuka ingane yawo. Ivukile ingane yethintitha. Ayikho endlebende kwayo. Ngiyanithanda bafowethu uthando ningitshengise lona
okunye ngikubonile nikwenzile ni donate abafowethu yabona ke lokho bengithe namhlanje ngizokhala ngoba ngathatha isikhathi whereby ngikhalele ngilijonga impela ngingaka nje bengiqala ukuzizwa ngale ndlela yabo le ndlela engizizwe ngayo ngifisela nangoba imupho omunye umuntu bafowethu ngendlela nje engike ngahlukumezeka ngayo emoyeni ngeke ngijustify okuningi okwamanje kodwa nje ngingakusho ukuthi ube ukugeja kolimi futhi okunye engakucela njengamanje ukuthi kuningi okusazopostwa kuma social media ami ngoba bekufanele siyazi sonke ukuthi nanithembisile ma Bravo B's, Bravo Nation, Bravo fan base, Bravo B ukuthi sizohlangabezana mase ngehle endizini. Cha lokho namanje ke angeze ukugxila kukho kakhulu kodwa engingakusho uyiplanning enye plan esibona ukuthi ne team ingcono ukuze kwazi konke ukuthi niphumelele izithandwa zami whereby sizokwazi ukuthi senze usuku osokwazi konke ukuthi siphumelele. I-team yami ngishiyela kuyo lokho ezohlela konke lokho kodwa nje nami ngijahile ukuthi nginibone nginibambe ngezandla nani ningibone ninginikeza ama-advice ninginikeza ukuthi kusukela manje kulolu thando ningitshengise lona nilindele ini kumina. Ngwabonile ama-hashtag yenu bafowethu, cha ngathi nje nami benginani impela ama-hashtag ngisathi futhi awaqhubeka ama-hashtag. Ngiyabonga kakhulu ngoba njengamanje iqiniso ukuthi njengamanje angazi ukuthi sukela manje ngiyaphi lelo iqiniso elimsuka ayikho iplan njengamanje kodwa uthando nomlilo ongaphakathi usekhona kumina. Ngiyanithanda kakhulu. Ngithe angiyenzi bemfishane le live video ngoba bengithembisile ukuthi ngizokhuluma nani okuningi ngizokuzwa kuma comment enu then sobe sesiqhubeka ngaphezulu kwalo nkulumo kodwa nakho ngeke ngikushiye ngaphandle. Ngithanda ukubonga indlela yokuthi nimukele ukuxolisa kwami ladies house bodadewethu bosisi. Ngiyanithanda obhuti wenu phahlukile noma ngathi ugejile noma uwile waqhubeka uvukile manje. Ngiyanithanda ngifunda okuningi ngesikhathi esincane ithe ijonga lezukhala ngithi nje ke ngiyabonga ukuthi ningemukele futhi ninginikeze uthando. Ngithandwa yimina uthando lingaphakathi uBravo B lona jongo leli lahamba la emazweni la uphakamisa isiko lalo langazenyeza ngalo kumlando lokho esizweni sakithi. Ngiyacela ke bafethu niphinde futhi ningeseke kulolu hambo ngoba lifana ukuthi liyaqala manje. Ngiyaqhubeka ngiyaphambili. Ngiyanithanda, ngiyabonga kakhulu. Thank you for amanye amazwe ngizowakhumbula manje ase-Africa. Thank you guys for supporting me and I can't wait to come to that place and enjoy and teach you about my culture. That would be very happy about it. So guys, thank you so much. This is your Bravo B namanje kusamile angidli phisa. Ngiyabonga. Ngiyabonga mfowethu.